Chapter number 29. Sizofunda nje uverse 1 bese sifunda no verse 9 wakhona. Obani labo abambethi ngubo zimhlophe qhwa Behuba mahubo yekubuhle bemikubo behla zileva. Haleluya. Ake sifunde bazalwane lapha uverse 1 bengicela nje ungangifundela no verse 9 kuphela bese siyathandaza egameni lika Jesu. IChronicles zokuqala chapter number 29 from verse 1 and verse 9.